Sanibonani molweni abushengi Dumelang sanibingelela futhi namukela kwizinto ziyenzeka. Siyathemba ukuthi nonke niyaphila. Niphile nje. Siyabonga kakhulu konke umuntu ocindezele subscribe. Sicela ukuthi mangawacindezeli nawe ucindezele ukuze ubonga ukuqala ukuthola ama-video mangabe siwapost. Izinto ziyenzeka kumaskandi. Yey, ziyenzeka. Kumaskandi kusukela kudala kwakuvele kuchonywa and namanje nje akukashintshi lutho kusenjalo kusachonywa nje. Njengoba abaningi bechoma, abanye bachoma ngesiginci, abanye bachoma ngengoma, abanye bachoma ngengezo, abanye bachoma ngezindondo, abanye futhi bachoma ngabalandeli. Kuyachonywa. Lo mdlalo wokuchoma ke mnandi ngoba abanye abaphusha ekuthenini begcine benza izinto ezithize nabo bebengaboni ukuthi baze bezenze noma babe befika lelo zinga lelo abasuke sebefika kulona ngenxa yokuthi babona abanye bebachomela ngazo lezo zinto lezo. Ufakazi walokho nje okunye kwakho ukuthi ukhuzani ugcine sekwazi ukushaya isiginci. Ugcine sishaya noma ke ugcine esesifunda isiginci impela nje ngoba wabekade kukhona abachomayo abafana noJava Zimnike oveza inyama balokhu kuveza impela ukuthi igini bayishayela bona nokhuzani naye futhi seze wangena ke kubashaya iginci usishaya. Okwenye example leyo ke ngaphekwa lokho futhi kuye kwagcinyelela ngezindlu nje ngobuhle bezindlu nangempela i-competition yabo noma ukuchoma kwabo ngezindlu thina sekuveza ekuthenini kunemphumela emihle ngoba umthandeni kubo wakhile kuhle kanti futhi nokhuzani naye ikubo lihle kakhiwe kahle ngendlela right. Futhi ke manje sekufike kwelinye izinga manje lapho khona sekungathi kuchonyela nangemfundo ngoba uthe ukhuzani ngomhla ka 22 January uwona u2020 ubesefaka isithombe lapho khona ade veze certificate sakhe saka matric noma esikamatriculation lapho kuhambisana nombhalo obhalwe kanjena. Ake ngiveze certificate sami sikamatriculation kulonyaka ngisebenza ngobufakazi sesikhathele ngamanga kumaskandi bakwethu nazi sivela kancane lapha ya ngicela imbangi yami iveze nayo kuyaphuthuma noma ingaveza ichopho laso ngizobe sengishuthi uhalf waso uma umngani wami esesivezile sakhe angakafiki ku student number sase MUT lapha ayifundela khona iHR. Yey ngoba masikwenze silithwele idombolo wafutha kumkhaya. Okay ngiyathemba ukuthi siyamazi kumkhaya vele ukuthi bani angithi futhi siyamazi umphangi ukuthi ubani wakhuluma ngalapha. Yebo siyamazi bese waqhubeka futhi wangama lapha kuthe ngomhla ka 23 January wavela wavuka futhi ukhuzani ubese post futhi uposte isithombe lapho khona efake yena egqoke isikhindi nalapho khona futhi eshutha khona certificate sakhe wafaka izithombe zobu2 certificate ka nesisikhindi ubeke sechaza khona esho kanje naye ebhala umbhalo othi ngathi uma ngishutha ngigqoke isikhindi ngiveze amadolo nawe waposta isithombe sakho uveze wakho amadolo izolo ngiposte certificate sikamatriculation nawe siveze ngoba wena konke ngikwenzayo uyakwenza noma nehlangana ngokugcina kwa5 ninomkhaya. Okay futhi aqhubala lokho futhi khona umkhaya lapha phakathi ukuthi mekhuluma efaka nomkhaya uzokhumbula ke ukuthi ukhuzani wakwafaka vele isithombe esinesikindi kanye nomthandeni futhi nawo wasebuya isesifaka isithombe esinesikindi umthandeni kodwa la ifaka khona isithombe esinesikindi wabese bhala umbhalo owufundeka kanjena umlenze ngokamzukulu idolo elikasigwebo sentambo wasefaka ama-emoji ke lapha kusamntalapho empeleni kahle kahle nje ngokubuka sengathi kumntalapho abantu ke bathi kuza kahle nje empeleni ngoba nokwakha nabo kwagqugquzela ngokuthi kokuphunywa ngokwakha kwagqugquzeleka abantu bakhile bakhe kahle manje abanye nje bafisa kakhulu ukufana noComelisha bafisa kakhulu ukufana nokhuzani bakhe imizi emihle namakhaya amahle elungisahle amakhaya kubo bathi njengamanje ke futhi kuza into efanayo bonke abantu bazofisa ukuphothula izifundo zabo njengoba umaqha wabo nawo eveza ukuthi aphothule izifundo zabo bazofuna ukuvela kutheni baqedile izifundo bephase kube kuhle kube njana. Ungashiya ke nawe umbono wakho kwe-comment section bese kuba ukuthi ke uyasho ukuthi ubona kanjani wena ubona ngathi kuhle ebeza nakho ngale competition le eseyifakile manje ukhuzani le yokufunda noma ubuza kanjani ube uvo lwakho ukuthi ucabangana ngakho nakho konke nje nangento besikhuluma ngayo namhlanje bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.